Sanibonani, igama lami nguNomali wakwaGwala, ngineminyaka ewu-34. Ngizalelwe kaNdengezi, ngakhulela eNazaretha nabazali. Ebuncaneni bami ngikhule ngumntwana nje obe-right, bese nginomfowethu. Umfowethu bemncane kunami. Sakhula, ngafunda amabanga aphansi, ngiwafundele eNonopha. Ngakhula i-high school yami ngayifundela eWestmead. Ngaqeda isikole. Kuthe ngokuqeda kwami isikole kwasho ukuthi kuney'ngqinamba engihlangabezene nazo. Uma wami ube umuntu obengaphilile. Washawa i-stroke, kwaphoqeleka ukuthi ngingakwazi ukuthi ngiye e-university ngoba besihlala nobaba, ubaba uyena umuntu okade esondla. Ngokukhula kwami-ke ngagada uma, ngakhula-ke ngumntwana onjalo. Ngahlangana nobhuti, ubhuti wakuwuMandla. Hhayi sakhula-ke, ngamxoxela usizi lwami, wakhombisa ukuba umuntu ongamukelayo. Saye sangena ebudlelwaneni bothando. Hhayi sathandana noMandla. Kwakuhle konke, wangi-introduce nakubo. Kwaze kwafika esikhathini la khona kufanele khona abazali bethu bazi ngobudlelwane bethu. Konke kwakuhamba kahle, wayesebenza yena, mina ngangihleli ekhaya. Ngafunda, ngenza ama-courses lawa amancane engikhokhela. Uthando lethu lalumnandi ngale ndlela kangangoba kwaze kwafika esikhathini la khona efisa ukuyovela ekhaya. Hhayi kwasho ukuthi ngoba vele phela yonke into ihamba kahle, nasekhaya babemamukelile njengomkhwenyana. Wavela ekhaya, wahamba kahle konke. Kwaze kwafika esikhathini la khona kumele khona alethe ezekombesa. Hhayi weza ubhuti ukuzombesa kwa-right nje yonke into. Uthe ngelinye ilanga sihleli naye, kumnandi nje. Kungena ucingo, ngibona indlela aphenikha ngayo. Hhayi aphume nocingo akhulume naye. Nalo ucingo ngikubo mina. Hhayi abuyele endlini sixoxe. Ngibona ukuthi engathi akasakhululekile. Ngimbuze, baby ngabe yonke into ihamba kahle? Athi hhayi yebo yonke into ihamba kahle mama. Hhayi kulungile-ke sihlale kube right. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi ngathola ukuthi kukhona ngifihlela kona. Kangangokuba nje nasemsebenzini wengasabuyi ngesikhathi esijwayelekile. Hhayi nginganaki lokho wathi hhayi umsebenzi mningi emsebenzini. Nami ngagcina sengithola umsebenzi, nami sengisebenza. Kwaya ngathola umntwana wethu kuqala. Ekutholeni kwami umntwana ilapho na izinto zaqala ukushintsha khona ngoba izinto ayezenza zayingasajwayelekile. Ngaqala ngombona ukuthi nje engenaso isikhathi. Ngisho kuthiwa khona izinto ezibalekile kufanele sizenze eziphathelene nayo ingane. Abe umuntu nje ungenasikhathi nothando lwethu lalungasekho ngaleya ndlela. Ngingakunaki lokho ngitshela ukuthi hhayi ngoba vele sesibadala othandweni, ngeke kusafana nasekuqaleni. Uthe ngelinye ilanga ngimwashela iy'mpahla njengenjwayelo. Uma ngimwashela iy'mpahla ebhantshini lakhe ngathola incwadi eyayiney'bizo. Ngiyifunde le ncwadi ngiyithathe ngiyibeke eceleni. Ngiqhubeke. Ngiyakhumbula nokuthi incwadi ngemuva yayibhaliwe ukuthi kwaDlamini kwakune-list yey'bizo. Abuye emsebenzini. Ngibe nayo ukuthi ngimbuze noma ngingambuzi. Ayikudlule iy'nsuku ey'mbili. Akusekho mnandi la endlini. Wesehlezi enolaka noma ngithi ngizama ukwenza noma yini ezomjabulisa. Kodwa ngase ngibona ukuthi konke engimzame ngithi ngiyayenza ayanele. Ngimbuze ukuthi le ncwadi yakaDlamini ifunani ebhantshini lakho? Ayi wangikhohlisa wathi hhayi le ncwadi ubeyokhonga ngesonto elidlule
ecelwe umngani wakhe. Le ncwadi yasala kuyena ngephutha kuyincwadi yabakhongi. Hayi ngikukholwe lokho. Ngiqhubeke sihlale. Kuthe nje sekudlula amaviki amabili. Athi angihambe ngiye kubo nomntwana. Ngiyohlala kubo. Ngoba sengathi manje uMaStende akasafuni estendini ukuthi abantu abaganene bahlale ngababili ngcono ahlale yedwa. Nangempela ngahamba ngaya ohlala naye kubo. Ukuhlala kwami kubo kwangihlukumeza kakhulu. Ngoba ngathi uma sengihleli kubo inhlalo ayibanga yinhle. Sikakhulukazi kumamezala. Umamezala wami wayenokuthi mina ngihle nengane yakhe ngoba ngiyayiqola. Ngoba iyona yayisebenza. Ekubeni umamezala wayondliwa yiyona imali kaMandla. Wayemfakela R3,000 every month. Ngabo 2010 kwakusayimali enkulu R3,000 ebenazo ezinye izingane ezazimondla. Kwangihlukumeza kakhulu ukuhlala kwami naye. Wayengivusa ngo3 ekseni athi ngihambe ngiyolima. Nginomthungo ngiqeda ukubuya koTeta. Kodwa ngabekezela. Kodwa ukuhlala kwami emakhaya ngabona ukuthi uthando lwami noMandla lasele ngasekho wengasangifoneli. Noma ngithi ngicelani wethu ngikhulume noma wakhe. Kangangokuba nangenini ilanga ngaze ngamtshela ngathi noma kuthiwa ngicelani noma kuthiwa ngicela iphente noma ipitikoti sefuna ngihambe ngiyolicela kuma wakho. Shuthi mina ngilala noma wakho yini. Kwabe ngathi ngiyamthuka mangisho njalo. Kanti uma wakhe weyazi ngale ncwadi yakaDlamini. Ngiyakhumbula nje ngosuku uma wakhe ahamba ngalo wavuka waswenka wahamba wathi uye eThekwini. Wangishiya mina kaNongoma wahamba waya eThekwini. Kanti uMandla wesehambe eyokhokha ekhweni lakhe. Indaba mina ngiyithola ngomngani wami. Umngani wami ngizwa ngaye ethi hawu wena noma walotsholwa nje uMandla kuthi uyombesa. Ngathi mina ngisemakhaya ngino2 years ngihlele emakhaya ngabe uyombesa kuphi. Ngamcela ukuthi ngicela ngithole yonke imininingwane. Ngempela wangitholela yonke into. Nokuthi leyo ntombazana yoyimbesa. Intombazana ayisebenza nayo. Engaseke ngayibamba futhi ukuthi umdlelwano babo bungaphezulu komsebenzi. Wabuya umama ephethe izingubo namaphinifa. Wathi ubeyeka dade wabo bekunomsebenzi. Kanti ngase ngazi yonke into. Ngavuka ngakusasa ngaqoqa zonke impahla zami nengane yami. Ngasho ngathi ngiye ekhaya umama uyagula. Kanti ngizodlula endlini kaMandla. Mangifika endlini kaMandla ngafica uMandla ehleli nengoduso yakhe. Base benomntwana omncane ona 3 months. Indlela ngihlukumeza ngayo wangiphathisa okwenja. Athi mina ngisehluleki. Ihlulwe ngisho ukuyicabangela. Angifuni ukuyosebenza, ngifuna ukudla imali yakhe. Ithe noma ngimchazela ukuthi uyazi ukuthi wangithola nginjani. Wena nowangizama ukuthi ungifundise kepha konke lokho kwaba yize lezi. Ngakhalela iminyaka yami nesikhathi sami ngihleli naye. Ngabuyela ekhaya. Kanti kuzokwenzeka inkinga uMandla walimala nemoto. Mayilimala nemoto esemsebenzini.
wakhubazeka, waphelelwa na umsebenzi. Kwafanele ukuthi mina ngibuye ngizombheka ngoba umalume bakhe beze ekhaya bazosho ukuthi mina bangikhokhela. Mina ngunkosikazi. Lapho nami ngangasayithinti ngoba nami ngase ngithinta impilo yami, ngakhulisa ingane yami. Indlela abangiphatha ngayo emendweni angiyifisele omunye umuntu. Kwangiphoqelela ukuthi ngibuye ngizomnakekela uMandla ngoba phela abantu abadala babesethe angibuye ngizomnakekela ngoba ingoduso yakhe le ayeseyithathile yesibili yayisimshiyile yona, okusho ukuthi iyabona yona ukuthi ngeke izokwazi ukumelana nokuthi ihlale manje uMandla engasasebenzi engesenayo imali. Kwangihlukumeza kakhulu ngoba mina ngihlale noMandla iminyaka eyisithupha sisebudlelwaneni. Okubuhlungu kakhulu ukuthi umama ezala wami ngangicabanga ukuthi mina wangifika emzini ngizoba ingane kuyena, kodwa wangikhombisa ngokusobala ukuthi mina ngumuntu kazana nje, akangizali. Ngabekezela, ngamnakekela uMandla, kodwa ngabona ukuthi inhliziyo ayivumi phezu kwayo yonke into, ubuhlungu angizwise bona, engenandaba nami, ekwazi ukuthi alobole omunye umuntu ngihleli naye mina ngimnakekela ngayo yonke indlela. Kwaze kwaphoqela ukuthi kubo baqashe umuntu ozomlekelela ngoba mina impilo yami yayisithuthukile kakhulu. Ngasuka lapho ngaphinda ekhaya, ngafika abazali bami bangamukela, ngashiya ingane phansi, ngahamba ngayofuna umsebenzi. Kwaku-2017 ngasebenza, ngakhulisa umntwana wami. Lokho kwanginikeza isifundo sokuthi ngingaphinde ngithembe umuntu wesilisa nokufunda ukuyimela, ngoba ukube ngakwazi ukuyimela ngangeke ngize ngihlalele ubuhlungu bokuhlukunyezwa umamezala ngaleya ndlela. Kepha ngizothi nje thina abantu besifazane asiqineni, singangeni kwi-relationship ngoba sifuna ukondliwa, asingene ngoba sithanda, ukuze noma izinto zikushaya ukwazi ukuvuka uyithintithe uyimele. Lesi isitori sami.